Morning, sanibonani guys. Welcome to my TikTok page. uDuckDintweni uChocolate. Lalelani-ke ngize nezinye namhlanje. Bukani ukuthi ngitholeni for my private party. But ongangifollow aka inviteiwe nhlobo guys. Kuzobe khona no. So if ungangifollow usele when just look at this. Look at this woman, look at this. Uyaphila lo muntu. Iy'cathulo zami Jehova. We, ayingangami le. No. Uthola bona. Sawubona. Kunjani bhuti wami? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami, ngiyaphila. Ngicela ungisize abantu ngale kujantshi wesitimela kunomuntu olele laphayana. Please, ngicela ungisize abantu. Ngicela ungachithi isikhathi sihamba uzizobona. Ufunani? Angazi. Awusakhe. Hayi, bokwenzakalani la? Indlovu eshayiswa isitimela. Yilo muntu kade ngikutshela ngaye lo. Ukuthi angazi nami ukuthi kufanele ngimise kanjani. Wentombazane. Chathulo zami. Icala leli uthi awumbulalanga lo muntu. Hayibo, ngimbulala laphi? Ngaziphi izandla? Uyayibona kahle lezandla. Lalela mina umuntu wama-vlog bengibhizi lana. Yabona ukuthi mengiyaphenduka. Ayibona indoda la iqumbili lele. Yo. Kodwa yaphela yena ngimbonile. Masisi manje. Sizomsiza kanjani lo muntu uyambona ukuthi uyasinda somqula kanjani sibabili? Hayi, hawu, musu ukusebenzisa amandla yaso. Ufuna ukuthi usebenzise ingqondo. Somvusa nge-CPR. Uyangidida ke manje uthi somvusa ngani? Ne-CPR. Hayi. I-CPR ngabe ukhuluma ngalento abajwayele ukuyenza kuma-movie le yokuthi imlomo ihlangane engathi kuyamuncwana. Yebo, umlomo wami, umlomo wakhe. Angithi ngiyamsiza phela ukuthi umoya ubuye. Hawu nakamhlolo ufuna ungithathe wena nale route yakhe enhle kangaka uzoqabulela umlomo oshiswa ugoloko usondele kona kanje. Ngeke izenzeke ke lonto kusakhona. Kade ngangidila nabantu abaqulekile. Okay. Into engizoyenza le CPR okhuluma ngayo uzowenziwa yimina myself. Wena nje ima kanje. Sheshe ixesha zami ziyalimala lana. Hayi. Nomzana. You have a right to remain like that. He has a CPR. I'm doctor. Madami madam. Hayibo. Nomzana. Ay. Buka ndoda. Kwenzakalani la? Hi. Nomzana right? Ungangisizi kakhulu. Hello. Mhlawumbe uzophapha mama ebona mina. Hayi makathi. Asine ngibukayo. Asimthathe sihambe naye sibuyele endlini umuntu uze qhamuka isitimela sa1 ngala. Okay. Ngena ngale sasihambeni naye. Nizoyithenga le icathulo ngoba ukubhalansa kwami ngishona phansi mina. Hayi kodwa ngeke singeke kulunga ubambe lo muntu ngesandla zakho. Ngizodila naye. Khululeka mamasi. Lo muntu kodwa ngathi unemali lo. Hayibo. Uyabona indlela agwinya ngayo. Ayifani neyichaka. Ayifani neyenu. Imali. Indlela yokugunya amanzi ihlukile. Yeah, ihlukile never mind. Lalela, yazi lo muntu lo mhlawumbe singamsiza abantu. Ngisayi-influencer efufusayo. Uyabona nje mhlawumbe mengase simsize ngawo nokuthi ngithole nemadlana. Yokuthi ngikwazi ukubhokha iphathi yami buka nenyoni zami injani. Yazi uyangiconfuse manje yazi ungenza ngihlanye ngekhanda wena. Ukhuluma ngani iphathi yando ukhuluma ngayo? Never mind. Awukahle awunayo into edliwayo? Into edliwayo? Yeah, into edliwayo simnika ukudla. Yabona lokubuka bandla. Nkosi yami awunika into edliwayo. Awunika into edliwayo bandla. Lambile yabona nje awusakha ngamanzi awubambe lapha. Kuyeza ukudla. Hold on.
Hey yabona nami lunch yami nje nasengizodlana manje. Mnike, hawu kahle. Hawu mnike. Mnike. uNkulunkulu busisa isandla siphayi, you know. Hayi man nisiphe mina ngisale ngilambile. Mnike. Hawu. Musukuba njalo. We, hayi. Musukubamba ukudla kwesikhwili ngesandla indaba. Okay, izandla or something. Awu zinani like kahle bo. Angikaze ngiye ngisho Asikho ukuthi ngichaza. Look at yourself. Usebenza nasengadini, hayibo. Hawu. Nginaki. It's dry like this. Hey, bo. Mase ngisula nobuso. Ay, bo. Wow baba yini. Yewona ntombazane ibona umuntu okwenzani manje. Lo muntu isikhaftini sami ngisazosidla uganga ngokudla manje. Yabona ngentombazane lenkinga ungilethela zona manje. Mina sengizodlana umuntu ekhanga ngokudla kwami. Ehlisa umoya, bhuti, ehlisa umoya. Hayi, yabona ngathi ngizonixosha lo muntu akho ningihambele la. Ncese. Yo. Awufuni ngikusisa. Ngilambe kangaka. Buka nje buka izinto igcwele phansi. Ehlisa umoya. Hayi man ayikho into engizoyehlisa Ehlisa umoya, please. Hayi man, ngicela ningihambele nalo muntu wakho man. Sanibonani uXD Black lo kanti le iXD Black TV i-channel yami ngqo, so ngizocela nje support yenu ngokuthi ni like ama video, ni subscribe, ni comment bakwethu, ni click ne notification bell khona nizokwazi ukuthi njalo mangiload ama video nikwazi ukuthi nisheshelaze ukuthi sengi-uploadile bese niyathola nibuke nihleke ngoba kusazofika kakhulu.